Uthi lo nkosikazi ukhona nje ngoba kwa. Qonqo, qonqo phakathayo. Magumede mngani wami ukhona. Yebo hayi. Hawu ukhona ntombi. Uyaphila kodwa. Hayi angifuni kuzwa lutho ngawe. Ngicela ungihambele la. Sengenzeni? Ngicela ungihambele. Uyabona wena ngitshela indaba indaba yami sengizizwe lonke. Awukwazi ukuyenza into enjalo. Thula ke lalela, ungakhathazeki. Yabo mina njengoba ngila ngizoduduza wena. Ngizosho ukuthi awuwedwa kule nkinga. Ukhuluma ukuthini? We inkinga yamadoda aqonyiwe. UMandlovu loya uyambona? Yena yedwa lo. Indoda yakhe kuthiwa iqonyiwe. He, qonyiwe indoda kaMandlovu njengeyakho ntombi. Kanti kungeneni? Kusho ukuthi isifo esikhona ke lesi. Khona-ke lenana-ke iyahamba iyamshiya. Tshela, iyamshiya. Ungakhathazeki ntombi. Konke njena abadoda anjena loke thina nje sihlalele nje ntombi kaGumeda. Wayehlekisayo kulena. Hayi ake ngihambe bani. Ube ngcono bo sohlala sinje singenabani. Hayi. Inkosi yami. Ekuhlekisayo yini? Uzosizakala. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Hey, webafo, kade ngibona ubaba wakho la u45 cent eshaya istrati. Hawu ngiyadlala gazi lami ngiyadlala, hawu ngiyadlala mfowethu. Hey, shayisa la mfowethu la phansi kwesihlahla mfethu, vele sengi-onile apha. Asho gezi. Hey, 45 cent. Hey, Mahlafuna yini wangiqhamukela ngemuva nje uyazi usaqhamuka nje yazi bengithi ngiphuthuma kuwena ngithi ngizoletha leyo mpahla. Okusiza ukuthi ungabusaphuthuma ngoba sengiyifikela. Hayi, ngiyabona. Njengoba kade uphuthuma kumina futhi nemali yami ikhona. Hayi. Mahlafuna into eyenzakalile lana. Imali yakho isebenzisekile ekuseni. Usuyachaza. Manje awuma kancane Mahlafuna. Ma usuzofuna leyo mpahla wawusuhamba ney'gora pho. Ngiyakubona ukuthi uyikhonzile ihabhu. Hayi kona iyabhemeka. Kanti nami ngikhonzile ukuhamba ney'gora uma sengizofuna imali yami for manpower. Le habhu ke kuyofanele uyibheme ngezinqa. Hayi kancane nje Mahlafuna ngibhema kanjani ngezinqa? Bheka le. Ngibhekelena. Angazi noma ufuna ngilekelele yini. Ngibhekelena. Ngithe bheka le. Hayi khona ngeke. Oh okay no hayi hayi. Imali imali madoda ngilento ngilento singayixoxa Mahlafuna. Nazo-ke. Hayi bo hey Ima kahle wena. ungayifaki kakhulu. Yebo. Bhema. Minca. Minca. Nazo. Ye wena. Yabona ufuna le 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 ntuthu uyifuquze uyikhiphe ngamakhala. Kodwa ukhona umuntu wakwabheliswa inqeni. Ngiphinda sigora. Kodwa Goba wena. Ifake ke manje isigora. Ifake impela ifake. Ifake. Ifake isigora. Oh. Minca. Minca. Awu kodwa madoda yazi niyangibulala kodwa. Uyabona wena. Funa njalo. Awubona uMahlafuna. Usho ukuthi ibhemile. Hayi kona ibhemile. Ngithemba ukuthi imali yami izongilandela uma ngisuka la. Nakanjani? Asambe sikole. Ah. Simakade into engaka. Hawu vagina bami simakade. Zoyinyaphi mina le mali. Hawu nanginozala eqhamuka. Hawu kazi. Yini wabakaza ni? Hayi. Yazi ukhefuzela icishe yangihila impahla enkulu. Hayi umuntu akadonse le. Eh awubambele kule yami yazi kade ngishaya la. Oh. Kade ngishaya ngithi angisenze ngiphumuza la. Hey urahle kazi. Hayibo. Webafu. Ihabli sine flavor esihlama yini? Isihlama? Hayi kazi. Shuthi nje yazi ngishintsha iflavor namhlanje. Ngithola iflavor entsha kuthiwa ilavender. Ayi le flavor yakhe inobuhlamana bafu. Ngeke isihlama ungafa. Hayi. Akusona isihlama. Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye. Yazi Magumede wangenza ngathi ngifaka uBrandwood. Buka nje ukuthi usunjani. Awuphenduke bo. Hayi bo Magumede. Sekwenze njani? Eh awukahlawunaka indaba zakho. Bafungani uyayazi lento oyenzayo. Angindaba ehlangene nawe. Uzothi usukubula ukhala. Mfundisi, kanjelene. Yeke, ihe wemfana. Uwe lo bhema ushukhipha intuthu ngamapayipi. Ehe. Ngiyakhuza Magumede. Lalela baby asambe. Ngisawuyanuka. Kodwa ngeke ma yazi wema manje ucabanga ukuthi lento izosebenza ngempela? Kahle kakhulu angithi vele yabo nje usibonwelo. Izoqala lonke ilokishi leli iyozifika iqathatha lapha endlini okuyiyona nto esifuna vele ukuthi yenzeke. Hayi kona uqinisile nange sekhuluma nangamagama. Angahlukana nawe phansi. Hayibo. Indawo mkhize. Ulibele ukugqokisa okaTupac njena uyinige elitshabukile njena. Eh lalela ngikutshela. Hayibo. Shubika le nkosikazi wakho. Senzeni Magumede? Slay Queen. Faka ama weave. Magumede lo. Faka insipho. Faka inkophe. Shane encane ingane le. Hayi ngeke yenze. Uyazi ukuthi ubani? Umfana kaMasithole. Lo bhema ngepayipi. Itsheleke. Ungangibulali ungangazi ngibulala. Libele wena uba uTupac otshabukile la. Hey kozwakala. Hayi ngeke yenze lo. Magumede wami ngenza kanjani? Hello Khehla. Ngikhehla mina. Hayibo, uMagumede lo. Awubonini? Wena ngiyeza ukuthi usujola nabafana abancane. Come on, dog. Lalela ke. Angithi nawe ujola nezingane ezincane. Ujola nezingane ezincane, angithi? Ibambe lapho. Ngeke kulunge lokho. Yini asolunga? Hlala nengane encane la endlini. Ah, yabona Magumede. Umbukisa nezwe manje, ubukisa mina ngezwe. Ungenza into engasile. Ja. Angithi into oyenzayo nawe. Lalela Magumede, ngeke ungibukise lezi. Ngizohlukana nentombazane ngeke. Hayi ke, sengiyobona ngawe. Ngithi 50-50. Lo. Hawu naku ngilingwe yini Nkosi yami. Hayibo. Huh? What the fuck man? Hey boy, lolu apple odla nikoba. Hayi bo wayesekhaya phela ngeke ngadli. Wena yini inkinga yakho? Ubiza mina wena. Hey, ngeke. Kumele uhambe ubheke umsebenzi, umosha kakhulu. Umosha imali ya baby. Wena usugada abantu abamosha ukudla emzini yabantu ukukotuka nini? Kuthiwani ke nje kuhleli la? Bo, hayi phela ngibizanga wena phela la. Uzohamba mase usho baby. Futhi angithi ngizohamba. Ndaba zey'ngane ey'bilayo. Thanda ke indaba zabantu abadala umthetho wakho. Oh baby. Oh kancane. Kancane. Khona esafuna sixoxe nawe awusencane. Okay. Ngathi ziyokhala-ke manje. Kodwa phela awukwazi uvele ungixoshe nje kanjena ngiyacela sithando sami. Hayi bo wena, udlalile ngami wena, uhamba ubukisa ngami ungenza inika yonke lento. Ngiyikhehla ngimdala ngakho mhlawumbe udlala ngami. Hawu bibe ngikuthanda indlela obukade uyona sithando sami ngiyaxolisa. Hayi hamba ucula i-hip hop. Ngizohamba ngani futhi Wena mina ungenza sekulethi ungenza zonke kanjena ungenza i-hip hop, lana. ungenza zonke lezi zinto lezi wamanika, ungenza isilima. Ha, hamba. Hamba. Hamba nenika yakho futhi. Hawu udlala amantombazane la. Cishe ngalahlekelwa umuzi wami. Umagumede wonke cishe wahamba. Ngidlala ngidlala wena. Ungishintshisa zonke izinto ungigcoba nophawodi nezinto zonke lezi engazazi. Hamba niga bakho lapho. Hayi. Akunjalo. Ehhe nokwa. Ucathi uzophelelaphi? Ucathi uzophelelaphi lento yakho? Asuphaphela wena. Sebelichuthile ijuba. Chuthe ini nje? Sala nalamanigga baba wakho. Uma ufuna uba yinigga nawe ube yilona ujwayela. Okusalayo ubaba akakufuni. Wena ubhilonga kumina soze sibuyelane. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Hey, baby. Baby. Mamgona, sithandwa sami. Lavi. Hey, sengithe ngibuye sibuyisane. Bengisalutho uthando. Le ngane angazi ifike yenzani mina. Ifike ingane yangijika ingane yangenza hip hop yangenza yonke yangipenda ubuso ingane ngafana nenkawu. Futhi nenkawu ngathi biyingcono. Yabo nje into yaleya ngane bengivele ngibona ukuthi ayikho. Ayi futhi ububona usisa ngithiwa ngitshelile ukuthi le ngane le kwakuyintombi yakhe. Ibisiphindiselela kuSifiso indlela adenza ngayo. Hayi ngoba ibikuthanda. Eh. Biyenzela ukushaya uSifiso nje. Ingifaka uphawuda, ingenza ingane ingenza yonke into. Yazi Wavuma nawe. phela ngilutho uthando. Uthando enye into. So ngisengithi baby asixolelane kukho konke lokho. Hey. Kulungile ngiyakuzwa. Manje wenzani ngesiginci? I-hip hop? Ah, hip hop kwangivele kuyinto engangayithanda. Ngithi iyona le ngane engifake yonke. Mina ngishaya umaskandi. Awu. Usushaya umaskandi manje? Ngithanda umaskandi mina. Hey, awuthathe isiginci ngiba. Hey baby. Sawubona dali. Isicula phela ma. Waze wamuhle kanjena. Wamuhle sithando sami. Engathi ungasondela eduze kwami. Ngithi manga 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 kuwena. Ngithi manga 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 kuwena. Wamuhle wamuhle baby. Buze kungihlekisa yazini. Nazo-ke baby. Ufuna leyo la. Ngiyakuthatha usimukele. Hayi suka ukuyeka mina. Yabona lesa sikhathi sasivele sinje lapha. Sengishotha ngamagebhisi nje sithi ukuthi hlafuna kancane. Hayi ongeka. Dlala uma-humbly, dlala uma-softy softy. Date. Ah, Magumede. Yazi Magumede, sekushayile leso sikhathi sokuthi phela siphume sihambe siya kwi-date. Uyabona i-date yethu iphelele ngiphethe umfana wami la uMahapli no softy softy wokuthi sehlise mase sishaye umfana wami uHapli. Kanti awusile ekhanda lakho. Wesilima, angijoli nabafana. Angithi uyazi ukuthi besidlala ngale nto ade siyenza. Magumede, usubuyelile nini naleli khehla? Umnyeni wami lo. Wena ufuna ama-drugs kade ngakubona lo mqondo wakho wena. Buke namanje uphethe ama-drugs la. Wena ngikudinga empilweni yethu wena. Hey, yacishe cishe ngithathela umfazi. Pham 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 ama-drugs. La. Usathatha shiya le nto le. Ujwayela kabi lo. Kodwa udlaliswa silima. Bekuthathelani le nto? Hayi, uswidi uswidi. Hey, hey. Hawu Hayibo. Hey, waze wangithusa mani. Yini kwenze njani Sifiso? Wayinika manje kwawena manje u45 cent. Hawu mapayipi wena ufunani ekhaya ebusuku? Hey, asiphume lapha. Indaba ila. Uma wakho akasafuni isijole wena. Hayi mapayipi ngichazele kahle nje ukuthi nina beningajoli ngempela noma besenzela ukubasela ubaba and uma nobaba sebe right manje. Hey, bekufanele ngi-update ukuthi uma wakho nobaba wakho sebe right. Mina uma wakho bese ngiyomkhipha kwi-date. Ukhipha uma kwi-date kanti uchathi nijola ngempela yini? Hey, umbonile uma wakho ukuthi bemuhle kanjani namhlanje? Mina bese ngikheshile mina. Usukhethe Ngingachaza. Udakiwe, Mapayipi. Hayi bo. Woza la. Ungabulali. Kube kuya ngami ngabe ngisilalela nawe njalo yawugeza umoya wami phakele inhliziyo ukudla kwayo ulo mntwana lo umuhle umuhle angikhathali umuhle ngaphakathi. Nkosikazi ngicela usheshe. Eh baba ngiyaqeda. Okokuqala nje number 1, lento engiyenzisa yona into enziwa abafazi. Wakwezaphi kuthiwa indoda ihambe hambe ibikana nezisu? Manje uchaza ukuthi ngihambe ngedwa? Wena ngane awungitshele kahle. Ubani lo muntu okulimaze kanje? Baba ngiyasaba ukusho. Khuluma ngikuzwa. Saba baba ukusho. Wathi baba uyasaba ukusho. Awusabanga ngesikhathi awuzange usabe. Wangasaba usaba manje la. Futhi-ke mina-ke ngikwaziyo ukuthi ngibone iskene ekamereni lakhe. Kazi ukuthi umithe amawele. Ini? Ngiyakutshela. Hey wazong yebona ngani? Ubani lo muntu okulimaza kanje? Babani uyamazi nanifunda naye ndawo. Habe! Uyamazi, Ngangifunda Silima naye wena ukwazi ukuthatha uyamnikeza umuntu omdala umnikeze aza kulimaza kwenze nje. Hayi wena. Ye wena. Uyibonele wena uyamazi. Ngiyibonele mina. Awusasabi manje. Awusasabi. Baba ngiyasaba. Ngobe sothini abantu? Uzobukisa ngathi. Wazobukisa ngathi ezweni sakhile. Ulala namakhehla wena. Nidlani ke lo khehla elilala nengane encane? Uhu. Amanye amadoda. Yabo benzani? Hayi shut up man. Yabo amanye amadoda. We Mahlasa. Mahlasa ufika lapha kwami wena uzongifuna imbiza, ufuna imbiza yamawele. Kanti uzothatha lawo mawele uzofaka enganeni yami. Mavula kuvaliwe lo. Uma ungazimisele ngokuthi uzomithisa, ungakulingi uyithinte le mbiza. Lalela ke. Uyiphuza ekuseni, ungakadli, ungakaphuzi lutho. Wena uyobuya ke usubuya nenkomo yami uzobonga. Eyi angiphuthume engakafikiki lo muntu. Konje akubonga. Cha, akunjalo. Le ngane yakho iyona kade ifunana noMahlase njani. Semdala. Hayi bo, yey uzongithulela, uzongithulela. What I hear? What I hear? Yona ibingifuni. Ize yamshintsha le ngane. Uyadelela Mahlase. Uyazi ukuthi Mahlase uyadelela Cha, wena awukwazi Mahlase. ukuyenza leyo. Angikwazi Le ngane ukwenza. uyamshintshile yamenza inika. Kanti akayithandi uthanda mina. Ya. Yile ngane yeni engabe niyayikhuza le. Le. Hayi wena uzongithulela ke wena, uzongithulela wena khuluma wena. Wena fundisa ingane yakho umthetho, ingane ukuthi iphatha kanjani ingane iyeke ukuya kubantu abadala. Lalela wena. Lalela mfazindini. Ngcono uthule. Wena nale ngane yakho asambe. Uzongithola Mahlase, uzongithola. Ngelinye ilanga uyozulala kulawo makhaza ngiyantshela. Ngoba ngelinye ilanga uyongithola wena, uyongizwa kahle wena. Ngeke lale lapha. Hambani. Ye wena ngane, uyabona-ke nje umshintshile wabenza iniga. Uyambona useyiniga lami, uyangizwa? Batshele isithando sami. Hamba. Sambe la. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother.